Yazi ngeke ngasho ngathi bengibona uBamgube, wena baba uMgube udansela iy'nsimbi lezi nithi yini nalezi nithi ziyatrenda futhi sizwa ngani. Thina sikhumbula bekutrenda ibhola into kade yenzeka lapha egrawundini futhi besisegrawundini vele bekuyithrendela yona nje ngoba namhlanje kusayithrendela yona nje. Siyakuzwa ukuthi yizona etrendayo siyakuzwa akunankinga nalokho. BaMgube into uma uyenzile yenze nje ukhululeke. Uma udansela iy'nsimbi zeyi-UB40 zidansela awukho wrong, u-right. Uma usincoma isikhova sincome awukho wrong, u-right. Inkinga musu ukufika ufuna ukuncoma isikhova mase ufuna ngathi uyakubhalansisa usufaka nanokhuzana yekela undaba kakhuzana, khohlwa indaba kaMgodi. Khohlwa nje uMgodi unabalandeli bakhe abamthandayo abameseka ngokweqiniso abangampretend. Musana ukupretend ukhuzana. Nenze ngathi baba uMgube ukhuzana niyamthanda. Musana nje uyenza lonto leyo asivumi phela singabalandeli bakhe. Yabona nje uMadu uyinqobela umthandeni usho ukuthi umfana wakho wamkhulisa indodana uyajabula ukubona ephumelela ezekudlula. Yeah, right. 100% right. But mawuncoma umthandeni nje uyishayiphele nje ngomthandeni. Ungamfaka khuzana. Ukhuzana asangeni la. Yabo mama uzofika uncoma asukuthi ekugcineni sufuna ukuthi kube ngathi manje nifuna ukwenza thina abantu angathi silele sufana nokhuzana. Hayi. Mina BaMgube ngifuna ukisho into le. Nani bathandi bomculo wamaskandi. Abaculi kunabaculi la kumaskandi abamazi ukhuzana maseze bafaka something ephaketheni. Bayamazi ukuthi ukhuzana ukhona and ubalekile. Yabo. Nayi lento yebhola uyenzile. Yeah right, angeke ngibali ingqisho ezibe khona phela bekuney'nsizwa la bengeke abafazi. So kwanengqisho kodwa kwagcina kulungile kwaphumelela kwa right. Yabo. Unefolo lo maskandi ulenzile sebezoqhamuka futhi bemncoma. Angithi bayazi ukuthi kunento phela ezongena ephaketheni. Sebezomncoma ukhuzana u-right la nala. But makuthulakele nje ukhuzana engafakanga muntu something ephaketheni kunabantu okumele benconywe. Ngifuna ukungena lana kule yabalandeli. Ngiyazi BaMgube uthi kunabalandeli abanomona usho kithi. Qale wafika wathi balandeli bagatsheni noma umfisha reshile. Wathi balandeli bamthande noma umfisha reshile. Nalo ngoma leyo ngiyathuka ngoba isame ku 260 viewers. Angazi ukuthi waye ngempela bengayidlali lo ngoma. Futhi wafisha reshu ugatsheni wafisha umthandeni wasukunqa abalandeli bakhe. Kwase kuba nabalandeli abaqhamuka ecena abanomona, which means usho kithi I know ukuthi usha ama Blue Nation no ngaboni uyazi. No isilima nje uyabona la kushiwo abalandeli bakhuzana. Still namhlanje uyaphinda futhi imali nginodansela ngibone ivideo udansela ingoma le othi izodla abantu akekho futhi ozoyigqiba. Suneshona nokuthi akekho ozoyigqiba. Uthi unabalandeli abanomona uma udansela lo ngoma. Which means futhi uthi ufuna phumela nje obala usho ukuthi hayi abalandeli bakhuzana abanomona ngoba nakho ngidansela ingoma yamthanda. Ngicaba BaMgube akukho kanjalo. Ungayidansela uzofika eDubai mawuthanda uFree. Into thina nje njengabalandeli bakhuzana okay mina njengomlandeli bakhuzana into engayifuna ukuthi angifuni mawuncoma sokubhalansisa ngokhuzana egcineni kube ngathi nawe uyamncoma kanti eqinisweni cha BaMgube awuncomi lihle iqiniso awuncomi yabo. Alukho futhi ubumbano kumaskandi niyolenza manisenza nje kanje BaMgube thina sonitshela nje iqiniso. Ubumbano kumaskandi alukho. Yabo nje BaMgube wena usumdala wena BaMgube usukhulile lento sekumele yenziwe labafana abafika obani omafika izolo abafana bacula amnandi laba bafika la yibo mhlawumbe angenza leyo nto leyo. Nina BaMgube senibadala lento yamasayidi thatha isayidi uthatha isayidi mase uyabona hey ngathi kodwa ngenze mawala bazothina abantu ngemdala ngaka mase ufuna ukubhalansisa uyilanda inkulumo ufake nomunye umuntu. No sizokuthatha nje abantu abala ku TikTok bethu ukhuzana bebeka isithombe sikamthandeni ngapha bathu ukhuzana ngapha kodwa ubeka isithombe sikamthandeni ngapha uyancoma ngapha uyathuka. Sizokuthatha njengalabo bantu labo. Kanti into uma uyenza nje ihlala straight umdala BaMgube hlala straight uyenza. Yabo simple ayike ngithi isimple nje lento clear. Mawuncoma ncome lo muntu omncomayo khohlwe lo munye umuntu.